Makho. Sharp show, kabanjani ekusemoja. Yeah. Sanibonani makhosazana ninjani? Niyaphila right? Impilo njani khona? All right, mbams. Aw, Brajon. Wena ungabanga umpapatisi. Njengoba uxhathazela sokwedwi exhaphozeni ubheke Brajon wami uncumana ilanga libalele eminyango. Kuhle eminyango kwenze njani? Kufanele ngibe muncu. Awuyazi into benzeka la esibhedlela izo labantu beshibilika bewubhama la. Ngorabisho show wena la phansi. Even ema toilet la. Usho yimina? Ngikhuluma nawe amagriver sibabili ukhumoya. Angithi izolo luphenduka umneke. La kudlule wena khona kusalumaka. Okungiphatha kabi lo maka kwade usala phansi angathi noma uvaselina noma amafutha noma yini. Hayi Brajon manje ngingachaza lento ilula. Buka yabo ngazongena emlomeni njengesixopo ngisakhuluma. Angidinge incazelo yakho. Brajon man ngiyaxolisa nqwesa. Sorry. Yazi Brajon ngcono kakhulu impela uma ukwazi ukuxolisa. Ngoba mina kuphoqa ukuthi ngiye kumsebenzi wami. Ngiqale phansi ngimobe isibhedlela sonke la Brajon man. Yazi ngicabangani Brajon? Ngicabanga ukuthi kumele ngihlanganise le mix yabo ezokufaka ezintweni ngeke ifake einganeni yabo le nto mayidlala nje abantu bathatha thank you Brajon